Ngithanda ukubingelela bonke abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sabuye isikhathi esimnandi bazalwane, isikhathi sesabatha. Siyazi ke sonke ukuthi umhlaba wehlelwe umuga ongakazi ucatshangwe okuthiwa i-coronavirus, isimo esibamba umuntu noma enogqozi lokuya enkonzweni abanye abazalwane kungenzeki. Sizwile khona ukuthi ku level 3 kukhona ukuxega kohlelo nokuthi bengaya babe ngabantu abawu-50 nangaphansi. Izokhuluma ke inkomfa icacisa ukuthi wenzeka kanjani lokho, bazosinika abefundisi bethu bazalwane bami izindlela zokwenza lokho. Kodwa okwamanje uma unethuba lokuba isifundo sethu usithole ngalendlela engisithula ngayo, ngiyakumema ukuthi sisifunde nawe namhlanje. Isifundo sethu sikhuluma ke ngayo indaba yendalo, kodwa ke njengoba wazi ke nawe izihloko ziya ngokuhlukana. Cishe sonke sikhuluma ngendalo kulesi sikhathi nje amaviki ambalwa adlule. Njengoba lesi isigaba sesibili sendalo la sikhuluma khona ngoGenesis njengesisekelo, isigaba sesibili indimana yekhanda ifishane impela ke kulokhu kumele ngabe umuntu uyayazi. Ilapha kumahubo 19 uverse 1 sihlobo sami. Awuyisho ngizwe. Siyabonga uyizamile, usebenzile. Iyona le impela. Umahubo 19 uverse 1 bazalwane uthi nje amezulu amemezela inkazimulo kaNkulunkulu kanye nomkhathi umsebenzi wezandla zakhe. Ake sikhuleke. Baba wethu, sicela ube nathi nabantu bakho bese indaweni ezihlukene mabebheka lesi sifundo. Abanye basifunda ngabodwa, abanye basifunda nemindeni, abanye ke Nkosi basifunda ngalendlela esifunda ngayo. Sicela umoya ongcwele ube nathi kulesi sikhathi, iba nabantwana bakho bese uba nami futhi njengomntwana wakho. Nami nxa lesifundo ngisifundisa namhlanje ngoJesu ngiyakhuleka kuzobe phakade. Amen. Ngiyathanda nje ukubuka isigaba sokuqala njengesigaba esisingeniso phela esithi ke lapha kuthiwa ke abaningi abacabanga ngokubajule bakhuthazwa iBhayibheli kuba bahlole indalo kaNkulunkulu yomhlaba njengoba umhlaba siwubona. Nginokuthi ke isayensi lesi sikhathi ke ngenxa lokho ke yazalwa. Kaqhamuka abantu zobaveza nje. Owokuqala uJohannes Kepler, omunye uIsaac Newton, omunye uJohn Ray, omunye uRobert Boyle. Laba bantu ke kuthiwa babe ngosayensi abakhulu, kodwa abakholwa umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi le ndalo uNkulunkulu kahle kahle oyenzile. Mase siqhubeka ke ngemuva kwempikiswano ke noma kwemnyakazo omkhulu waseFrance okuthiwa iFrench Revolution, kwabe siqhamuka ke abanye ososayensi abanombono ofuna ukuphikisa lokho ukuthi okudalwe kuvela kuNkulunkulu. Kodwa ke ake sikushiye lokho sihlobo sami, siphuthume ngenxa yofushane besikhathi esinaso. Sizobuka lapha ke ukuthi ngabe umhlaba wakheke kanjani, ngabe uflat noma ngabe uround na. Ngokufushane nje hlobo, umbhalo wesifundo lesi uye wasinika amavesi akhuluma ngamakhona amane omhlaba encwadini yesambulo 7 uverse 1 nosambulo 20 uverse 7 noverse 8. Wayesiyakuhlaziya lokho ngezansi ukuthi uma sikhuluma ngamakhona amane asichazi ukuthi umhlaba unamakhona kwangempela, kodwa siveza ukuthi umhlaba unazo izinkomba esingathi khona inyakatho, iningizimu, mpumalanga nentshonalanga. Uthi ke lo mbhali lulimi olufanekisayo, symbolic language. Abese siqhubeka nendaba ayichaze azoveza nokuthi umhlaba kahle kahle ngokaJobe 26 verse 7 to 10 wabeka walenga umhlaba emkhathini. Into ke leyo ona kuyichaza kanjani.
nokuthi ke umhlaba uneyisekelo kanti mabekhuluma ababhali basendulo baveza ukuthi umhlaba ukhona lapho usekelwe khona. And then kuyavela ke futhi ukuthi uma sifunda kodwa oIsaiah sahluko 40 verse 22 kuvela ukuthi umhlaba unesimo sokuba necircle, okusho ukuthi ke unesimo sokuba uround. Uma sikhuluma nje kahle umhlaba awukho flat kodwa umhlaba uround njengoba nescience isivumela. And then noma ke isifakazela masiqhubeka lapha sithola ukuthi indalo nezincwadi zakudala esingathi ancient literature kuyavela ukuthi kukhona ekubhalile literature yakudala okuthi akufana nokushiwo iBhayibheli kodwa akufani ncimishi okuyikhona kungempela okushiwo iBhayibheli okushiwo lezi ibhayibheli zakudala akucaci kahle futhi kunesimo sokuveza onkulunkulu kunokuveza uNkulunkulu. Lonto esithanda uba siyibambe lapho kukafishane nje sibamba ukuthi iBhayibheli kusukela emuva ilona elingethenjwa ekukhulumeni ngendalo ukudlula ezinye izibhalo ezingaphandle kweBhayibheli noma babe ngabantu abahlakaniphile noma banjani kodwa nje uma bengahambisani nokusho iBhayibheli so bengayicelele siqhubeke nalokho iBhayibheli esixoxela khona. Ngamanye amazwi kafishane istory sendalo sitholakala kangcono eBhayibhelini kunezinye futhi indawo ezehlukene. Uma siqhubeka la sithola ukuthi uGenesis ukhona njengoba simazi ekuqaleni incwadi yokuqala simthola ekhuluma kakhulu ngendalo kwezokuqala izahluko ezimbili 1 no 2. Kukhona ke okunye okufuna ukumphikisa uGenesis sithi ubuhedeni noma ipaganism. Lapha ke sitholile ke ukuthi uNkulunkulu eqinisweni lilonke wenza ukukhanya okuqala kwavela ukuthi wenze inkanyiso khona ezimbili eyinkulu uthi lenenye okuyilanga uthi busa imini athi lena enye okuyinyanga ibusa ubusuku. Sikhona ke nezinkanyezi ezikhapha inyanga ekubuseni nasebusuku. Kodwa okusemqoka kakhulu ukuthi lezi inkanyiso lezi uNkulunkulu akhuluma ngazo ziyamangalisa ngoba okokuqala uNkulunkulu akudalayo lapha kusukela ekuqaleni kuGenesis 1 verse 1 kuya ku5 uNkulunkulu wadala vele ukuthi kube khona ukukhanya. Lokhu ukukhanya uNkulunkulu akudala lapho kwakukhanya kuhamba nje in singular kodwa mase sibuka kuGenesis sahluko 1 14 to 19 sekuzinkanyiso ezihlukene eziletha ukukhanya ngokuhlukahlukana. Ayigcini ngokukhanyisa lezi zinto lezi kodwa futhi ziphinde zehlukanise uyinsuku namasonto neminyaka kanye futhi nezikhathi sikade amasizini. Konke lokho kuhlukaniswa ilezi zinkanyiso lezi engikhuluma ngazo namhlanje oba beyichaza abantwana bakaNkulunkulu. Kuyavela ke futhi ukuthi uNkulunkulu umedala umuntu wamdala impela nje wangcola izandla zakhe nomlomo wakhe ngoba wambumba wayesephefumula ukuthi aphile emakhaleni akhe umuntu aba umphefumulo ophilayo. uGenesis isahluko 2 verse 7 kanye noGenesis isahluko 2 18 to 24 la Jehova enze khona umshado ngokuthi athi kuhle ukuthi umuntu abe yedwa esemenzela ke umsizi onjengaye. Sibona oqala umshado uvela phakathi kukaAdam noEva kusho ukuthi umshado akubanga into yacatshangwa ngamuva kodwa yacatshangwa nje eqaleni kwayibona uThixo ukuthi mayibe khona nendalo nayo futhi uNkulunkulu ecabanga wabona ukuthi mayibe khona kodwa ecabange ngasemva kwesikhathi. Okubalekile esithanda ukuthi siqaphele kakhulu ke namhlanje ngifuna ukugcina ngegama elilodwa la ukuthi akumele simangale uma sifunda iBhayibheli lisitshela ngendalo ngoba vele lishela into eyiyona yona and masingamangali futhi uma khona abangakholwa kulona abaliphikisayo bazama ukuchatha noma ukuphambanisa elikushoyo izwi kaNkulunkulu. Lokho masikulindele ngoba vele abangamkhozi uNkulunkulu ngeke baqonde lokho uJehova akukhulumayo. Yilo ndawana engithanda ukuthi ngiyihlaziye kafushane. Uma siqhubeka lapha khona engikuthande kakhulu esifundweni sethu ukukhuluma ngendalo kanye nesikhathi lapha nje kuvelile ukuthi masikhuluma ngesikhathi bazalwane sikhuluma ngokuthi uNkulunkulu wanikeza abantu ke isikhathi sokuphila kunokuqhathanisa ke la kafushane kuGenesis sahluko 5 nosahluko 11 uma ubheka nje kokubili kuvela abantu sebezalana ngemuva kuba sebewele esonweni. Ngesikhathi abantu bezalana ke hlobo sami kuyavela kuGenesis sahluko
5 ukuthi babephila iminyaka eminingi abantu, even ukuzala kwabo izingane babayizala sebenamakhulu eminyaka noma amashumi ako 65 70 kuma kuthiwa uzoba nomuntu azokuthola umntwana umuntu bese kuqhubeka neminye iminyaka eminingi ethola izingane ezala iyaphambili. Kodwa masiqala kuNoah siza ku Abraham, yes baseneminyaka nabo emide kodwa ayisafani ncimishi nalesa sikhathi seSgenesis sahluko sesihlanu. Laba siyathola futhi ukuthi nokuganwa kwabo kade ngifunda nje ngibheka ukuthi abanye baganwe beneminyaka u29, abanye iminyaka u30, abanye iminyaka u35, okuyiminyaka nje nathi esishada ngayo lesikhathi samanje. Kodwa uma ubheka emuva babeshade beno65 years 70 years and abanye nangaphezulu kwekhulu bema beqala ukuba bashade. Kwakusaphilwa iminyaka fushane nje. Uma sibheka uGenesis kahluko sesihlanu uyasitshela ukuthi ilapho umuntu ophile the longest of years, iminyaka emide ayiphilile evela khona ubaba uMatusela owaphila iminyaka u969, owezimva kwakhe ukuphila iminyaka eminingi uJared owaphila iminyaka 962, nabo Adam baphila iminyaka 930 and uyabona ukuthi ngempela kwakusaphilwa iminyaka eyiseminingi. Kucishe kubonakala ukuthi ngempela uNkulunkulu ngenhloso yakhe yokudala wayengafuni ukuthi umuntu afe kodwa umuntu aphile. Ngiyacabanga ukuthi ukuphila kweminyaka engaka ngokucabanga kwami ngenzeka ukuthi lo Adam wayesenaleyansila yokudla emthini wokuphila okwakumenza ukuthi aphile iminyaka etshengisa ukuthi lo muntu ngokudla nje kwakufanele umuntu awudla angafi ngempela aphile naphakade lonke. Nezalo zakhe uAdam kwakuyisizalo ebesiphila isikhathi eside kakhulu. Mhlawumbe ke isihlobo sami ake sithi kancane sokuba siqhubeke nendaba yethu, nawe akuthatha umzuzwana nje sibone siqhubeka kanjani uma ngabe siqhubekela ke kusigaba esikhuluma ngendalo embhalweni. Alright, sesibuyile ke khefini elincane. Uma sibheka la indalo embhalweni ngithe mangifunda ngimangala ihlobo sami ukuthi indalo embhalweni ifakazelwe kabanzi uJesu qobo lwakhe. Cela ukuthi sikubambe nje kanye nabapostoli njengoba kwavela kuyifunde ngaphambili. Nabavangeli ababhali bezwi kaNkulunkulu bafakazane nezwi kaNkulunkulu ngalendlela ukuthi makukhona umuntu onenkinga Genesis 1-11 angayamukeli qale mhlawumbe Genesis 12 umukele iBhayibheli, kuzoba nenkinga yokuthi le testamente entsha isakhuluma ngalezinto yena ayibalekelayo ezenzeke lapha Genesis 1-11. Ake sibheke amavesi ke asemqoka. uMateyu sahluko 19 uverse 4 no5. uJesu ukhomba abaJuda emuva ukuthi uNkulunkulu lowadala ekuqaleni owenza usisisiso nesifana kwabashadisa babanyamanye. Shuthi lento abasebeyikhuluma bona yokuthi uMose wasinika incwadi noma igunya lokudivorce, uJesu cha ngiyakuzwa kodwa ekuqaleni wadala zange ayivumele yonto. And then uMark 16 verse 6-9 siyathola futhi kusukela ekuqaleni kwendalo kaNkulunkulu uNkulunkulu wenza bona futhi labo besilisa nabesifazane and then nomshado ngendlela yakhe uNkulunkulu. Kuphinde kuvele kuLuka 11 verse 50-51 ukuthi igazi labaprofeti elachithwayo kwasesekeleni zomhlaba, lapho sikhuluma ngabantu abanjengo Abel. uZakhariya la kuyakhulunywa ngaye ngizofisa ukuthi ke siyibhekele kaZakhariya angakayitholisisi kahle esihlobo. Angikhuleke nje iqiniso, angiyazi ukuthi yenzeke ngasiphi isikhathi kodwa eka Abel ngiyazi yenzeke lapho kuGenesis ahluko sesine. And then uJohn 1:1-3 siyazi eqaleni wayekhona ulizwi wabe enguNkulunkulu, ulizwi wabe enguNkulunkulu, wayekhona ekuqaleni konke kwadalwa ngaye, ngaphandle kwakhe ulizwi akuba ngabikho lutho oludaliweyo. So ilento ke imbhalo oTestament elisha olokuyivezo sikhomba emuva lapha Genesis 1 kuya ku11, uzenzo 14 verse 5-15. Akuphinde futhi ezo 14 verse 15 iBhayibheli yasitshela ukuthi uNkulunkulu eqaleni wenza izulu nomhlaba kanye nolwandle nakho konke okukho
and then ebesibili beseKorinte esahluko 4 verse 6 ithi iBhayibheli uNkulunkulu wayala ukukhanya ukuthi makube khona, and then iqhubeke futhi kwabaseEfesu 3 verse 9 ithi lemfihlakalo le kaNkulunkulu ekuKristu yabe ikhona kusukela ekuqaleni kwendalo kodwa imbulwe ngoJesu Kristu lemfihlakalo. Ngike ngamangala mangibheka uTimothy oqala 2:12-15 la kuvela khona ukuthi azangalinge phela umuntu wesilisa okubani okuAdam kodwa kwalinga umuntu wani wesifazane. Ngempela kunjengoba uEsho uPaul vele inyoka yafikela kumama azange ifikele kubaba, kusuthi nje into esiyibukayo lapho ukuthi indalo ifakazelwe kwiTestamente Elisha. uJakobe 3 verse 9 uthi uNkulunkulu uthi lapha umuntu wenza umfanekiso kaNkulunkulu. uPetro oqala 3 verse 20 yena usitshela ukuthi ezinsukwini zikaNoah usikhomba khona futhi emuva lapha Genesis, and then uJude verse 11 no14 asitshele ngensuku zikaKayin nensuku futhi zika-Adam. Kodwa kusukela ku-Adam kuza kulobaba lo ongazange akubona ukufa uEnoch kwaba wayengowesikhombisa kusukela ku-Adam. Yonke lesikhombaphi kuGenesis futhi usambulo sahluko sesibili uverse 7 kusitshela ngomuthi wokuphila wawuvela ukhona ekuqaleni kuGenesis, and then bese kuthi usambulo 3 verse 14 asitshela ukuthi ke kusukela ekuqaleni kwendalo kaNkulunkulu, and 22 uverse 2 and 3 naye kube khona umlayezo futhi asiphathela. Mhlawumbe ke ngimbheke kancane nje sihlobo sami usambulo 22 uverse 2 and 3 ngakube uthini just nje ukumbheka kafushane singabe sesikhuluma sesinqamela kakhulu singasalifundanga nokukodwa nje izwi kaNkulunkulu. Usambulo 22 uverse 2 no 3 lithi iBhayibheli lami phakathi kwesitaradi einhlangothini zombili kunomfula futhi khona futhi nomuthi wokuphila kanye othela ithelo eziyishumi inyanga nenyanga amaqabunga awo awokuphulukisa izizwe. Abesethu verse 3 wakhona ke ithi ke akusibikho siqalekiso ngoba ihlazo kaNkulunkulu nesewundlu silapho nengcebo zakhe ziyakumkhonza. Lapha egcineni uNkulunkulu uma sesivala indaba yeBhayibheli useyivala futhi ngokusikhomba kulokhu okwabe kuvele kukhulunywe eqaleni kuGenesis ukuthi umuntu akawelanga esonweni, ilungelo lakhe lokudla umuthi wokuphila belingelakhe phakade. Asiyibonge Inkosi ukuthi noma sayincithe ithuba lokudla emthini wokuphila ngokuwa kwethu wasinqabela kuThixo ngoba enganakuzuza ngokuba nezone ingafi, kodwa kugcina manje sihambe siphumule sife kodwa base sivuka ke ekseni sivukela ke ephakadeni. Leli phakade leli lapha ekhaya ezolweni hlalo kaNkulunkulu sobukhosi kulalo muthi wokuphila othela ithele ezishumi nambili inyanga ngayinye nyanga ezu12 kube khona nalomfula wokuphila esizoba ngabaphuza kuwona singaphinde sibe nokufa. Bahamba oshukela, bahamba oBP, bahamba ostroke, bahamba ongculaza, bahamba amathambo, zahamba zonke izifo kwasala impilo emnandi nejabulisayo kwasuthi nokuxabana nokungezwani kwezizwe kwaphela kwadliwa amaqabunga zaphulukiswa izizwe. Namhlanje sihlangene singahlangene ngokobuhlanga kodwa egcineni sobe sihlangene kungasekho obukela phansi omunye noqhamuka phesheya engasambhekele bazovele eAfrika novele eAfrika ingaze inyezi siphila impilo eyodwa sonke. Lawo ngamagama amahle kabi uJehova afuna ukuthi siwabambisiseke ekugcineni kwesifundo sethu. Ucela sibuke lapha inkulumo ebhalwa ngumama uEllen White. Uthi ke umama White lana ke encwadini yakhe iTestimonies for the Church volume 5 page 25 uthi nje ke bathandekayo iBhayibheli liqhamuka fresh liqhamuka ke kumaqiniso aphakade, liqhamuka emthonjeni weqiniso laphakade. Uthi iBhayibheli leli liyisandla sobuNkulunkulu ligcinisa salisandla sobuNkulunkulu, amaqiniso alo agciniwe uNkulunkulu ngesandla sakhe yonke iminyaka. Lokhu ligcina iBhayibheli alingcoliswanga lutho noma sekuhambe iminyaka lilokhu likhona. Uyaveza futhi ukuthi kulona iBhayibheli leli sithola umlando wabantu njengoba singabantu nje nokuthi abantu bavela
kuphi unje ngoba unjalo unganokubeziwe ingqondo zabantu umsulo omlando wesintu suthola kahle eBhayibhelini kuthi konke kusuka kuphi nempakamo yabantu konke okukhona akuphazamise lutho uma siya eBhayibhelini. Uthi lapha ke umama wayethi ngaboniswa emboneni ukuthi ngaphandle komlando weBhayibheli lokhu kucwaninga okuthiwa igeology akunalutho okungakuveza yonke into evela emhlabeni iyona ewubufakazi obuqinile noma vele eBhayibhelini ufakazi obuqinileyo balokho esikubona namhlanje njengoba siphila. Ithi kodwa ngaphandle kobukhona balezi zinto lezi ezibekhona isikhathi eside emhlabeni ngeke siqondwe lezi zinto manje uma sihluleke ukuqonda izwi kaThixo kwasekuqaleni. Ngamanye amagama masikhuluma ukuthi isihlahla sesinema-million eminyaka sikuthathaphi lokho masiye eBhayibhelini singayi kwisayensi ngoba isifake ehlathini. Yilokho okufanele siqapheleke namhlanje. Kuthiwa ke lapha ke masingalokothi siphume ngale kokufundiswa eBhayibheli uma sifuna ukuthola umlando wendalo mahlale ngaphakathi kweBhayibheli uze sikwazi ukungalahleki endleleni. Ilawo mazwi mina engwathola namhlanje. And then kuphinde kuveleke ukuthi uNkulunkulu uyena okuthiwa ke kodwa uma umuntu angicela ukufunda lamagama but when men leave the word of God in regard to history of creation and seeks to the accounts for God's creative works upon natural principles, they are upon a boundless ocean of uncertainty uncertainty. Nakho ithi ke lendawana uma umuntu efuna ukuthola okushiwo eBhayibheli bese phuma kulo eBhayibheli ngendaba yendalo usuke eseqala ukuhamba endleleni engenasiqiniseko salento ahamba ngayo. Ngamanye amagama i-conclusion yakhe nesiphetho sakhe kungaba sekuba namaphutha amaningi, kodwa uma ufuna umuntu eba nesiphetho esihle makahlale kulo iBhayibheli kaNkulunkulu. Uthi lapha ke uma echaza ke umbhalo ekugcineni uthi uNkulunkulu lo owenza wakhe wendalisuku ezisithupha waqeda uyena futhi ombule kubantu ozambule kubantu. Ithi ke lapho uNkulunkulu indalo yakhe imisebenzi kaNkulunkulu yendalo ithanda ukuba ibe yinto esingeqonde ngokuphelele njengoba naye uNkulunkulu singemqonde ngokuphelele. Hlobo sami ngicela nje ukuthi uNkulunkulu akubusise lesi sigaba sesifundo sethu sika 9. Kodwa mhlawumbe masivala basekhona isikhashana imizuzwana nje imbalwa ngicela ke sibuyele emuva sibuke ihloko ebesikade sigandaphe kwazo nje sinqamulela lokho ngoba isikhathi vele sincane. Kodwa ke sizojabula uma sesibuyela esabatheni sesifunda futhi beqhubeka nothisha bethu besifundisa kahle besibheka isigaba namhlanje ihlobo ebesithi nje uGenesis uyena oyisisekelo isigaba sesibili indimana ekhanda uyena uMahubo 19 last year khona ukuthi uNkulunkulu inkazimulo yakhe ivezwe yini and yini futhi eveze imisebenzi yazale kaNkulunkulu la kuvela ukuthi amazulu ayamemezela inkazimulo kaNkulunkulu bese kuzothi umkhathi umemeza imisebenzi yazale kaNkulunkulu. Sitholile ukuthi umhlaba awukho flat u-round, sathola futhi ukuthi umhlaba masubuka eBhayibhelini sobona kahle kunokubuka kuma ancient literature incwadi ezindala. Sathola futhi ukuthi uGenesis unembango ubuhedeni, sathola ukuthi uGenesis kodwa uyaphasa uyahluleka ubuhedeni. Saqhubeka nesigaba sesilandelayo sathola ukuthi isikhathi endalweni kwavela ukuthi ekuqaleni uGenesis 5 babephila ikhathi eyithekuluka. Genesis 11 yes beyisemide iminyaka kodwa besithanda ukuba ibe mfushane ekugcineni. ITestament Elisha lazogoqa ukuthi ke lona lifakaza kakhulu ngendalo lisikhomba kuphi kuGenesis sahluko bani sahluko 1 kuya kusahluko 11. Engathi inkosi ngakubusa ke usekhaya ngiyakhuleka nawe sikhulekeni ukuthi uNkulunkulu asisize bakithi iCovid-19 igcine phela isisihluphile asisayifuni siyaxoxa sasilekelele ake sithandaze. Baba sezulwini sinikela abantwana bakho kuwe ngesikhathi so lockdown 11 yaqala Nkosi ngomhla kaJune 1. Asiyazi ukuthi siphatheleni sizwile ukuthi sekukhona ukuxeka kancane sesingaya Nkosi yami sibe mashumi amahlanu einkonzweni kodwa sinembuzo ukuthi sokwenza kanjani ngoba amalungu amaningi kunezikhathi kumeni kunabantu abazokhonza. Siyacela ukuhlakanipha ke ukuphe ubuholi bebandla
bukwazi ukuphumela emabandleni, bese Nkosi yami ukuphepha sikwenze kakhulu, siqaphele inhlanzeko nako konke, kodwa sikwazi ukukhonza sikhululekile ngoJesu. Siyathandaza manje kuzobe phakade. Amen.